Hallelujah. Hallelujah bazalwane sesiqedile ke wenza ama dish ethu. Yeah, bese sisprinklisha ke la ama herbs wethu ngaphezulu. Yeah, bazalwane. This is it. Hamba kanjalo kama prawns wethu. Lawa are fried, as you can see. Fried prawns. Okay. Inamagama uthiwa ama-shrimp ama-prawns. Why inamagama uthiwa? Then lawa ke sawenza isosi, Yeah, bazalwane. By the way, bazalwane, we didn't use any spices. Asise. Okay, okay, ama fried chips lawa. Yeah, ungambangala brown. Yeah. Senze. Okay, cosmo spices bazalwane siwasebenzisile lami. Sebenzise nje izinto ezikhona ekhaya kakhulukazi lesijayelile ama herbs or rosemary njengoba simkhombisile. Siyabonga ke bazalwane, siyabonga umsaka kaNkulunkulu. Sesonukhombisa ke sesiqedile siphakile. Oh, isinko zombili lesikhombisile seni. Simkhombisile. Ngasekuseni manje ngathi kanti lekuseni. Yeah, isinko zombili simkhombisile ekuqaleni. Simkhombisa sesiphakile manje nje. Umbuzo ngathi ke abantu abangayikho abafundi bazoyidla kanjani into engaka bonke. Sizomkhombisa sesiphakile bazalwane cause lithi iBhayibheli bahlangene entweni zokuhlanganyela entweni zonke. Wasusisi wami omncane kufika abazalwane unexpectedly dala nje emishini sisahlelwa sibani. Wasusisi wami omncane esamncane wathi umama uphekile inyama ngebhodo encane ngakho kodwa izosenela sonke. So noma ngabe kuyibhawule engaka kodwa ikhala abafundi lonke lizodla bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga uJesu ke. Amen.